ekhaya kwaMashiyane. Khulekile kwaMashiyane. Okay, I'm sure. Ngithembisa ukuthi sizokuhlonipha, ngizokwazisa njengomyeni wami ukuthanda, siqhubeke nempilo njengoba besenza, siqhubekele phambili ngokuthanda. Ngeke ngizobonga nje lolu suku kade sengilindile sikuhlela kodwa lize libe impumelelo ngenxa kaNkulunkulu ngoba ukuba uJehova bengeke kwenzeka. So ngithanda ke ukubonga silana ke ekhanda emzini waMashiyane oso Tshibe, so ithi ngiyangibonga leli thuba ukuhamba kwethu kube impumelelo. Nje akubonga. Ngithanda ukubonga usuku namhlanje oluhambe kahle elube impumelelo. Ngithanda ukubonga umndeni wami olwenza ukuthi usuku lube impumelelo. Phinde ngibonge wami isupport ebesinayo sobabili ukuthi kube impumelelo ngiyibongela. Wayikhona sifiso okuhle kodwa la ekhaya engathi ngiyaqhubeka ngoba nobaba ngiphethe izinto. Siyabonga kakhulu ngathi ngiyaqhubeka njalo ngoba sekuqalile nje ngathi sikayofika igcineni mafethulile. Siyabonga. Ngithanda ukubonga usuku namhlanje sithi siqala size lifike, so ngithi angibonge nje ngoba siphumelelile sihamba la emgwaqeni uNkulunkulu enathi ukuthi nje aqhubeke njalo asiphephise asilondoloze esisakufisayo uphinde futhi ukufezeke ungabikho ingqinamba ezovimba. Ngibonge emndenini kwaMashiyane ngokulethela unkosikazi omuhle, so nje ngithi ngiyabonga ngibonga phezulu.